Obidula ibizinsizwa we. Ayapha amaphoyisa. Obidula ibizinsizwa wema. Ayapha amaphoyisa. Obidula ibizinsizwa we. Ayapha amaphoyisa. Uyayivumela. Uyayivumela. Shona what? Shohem. Qhudulize. Shona what? Shona what? Shona what? Uyamamazo kandaba uyinkosi yodaba uyinkosi yodaba uyinkosi yodaba uyinkosi yodaba Wena kaNdovu Wena kaNdovu Abazitha Siyathokoza kakhulu kulo kahle kombhala mvukudla amadoda nesibindi ubuthelesi okhuthazela umntakantaba bemthuka bemcokofula betozolithini hakuba kusa hakuba nkosi amgcoma ngamfuni wephepho yayithi kumalandela usothi itase inkonya kanye kanti kantaba ethi thenga imbala nani makundane alele khotheni kanangoma ningamthinti base nimthintile santhinta uphunga namageba ilembo likamamageba ngokhelipha nodemetes kamenzi utebe lomfazi balomgabhi batololuteze emlovini shaka akubusa akubankosi anemampondo ningamthinti base nimthintile nithinta uphunga nathinta umageba bathe nkosi bathe nkosi wendun khonyane kanti wendun ubani ongathenda ibhube bayathe nkosi wenduna hey wenduna bayathe nkosi bayathe nkosi wenduna Mbalize sizwe niyaphila. Usefikile umongameli wamabhinca. Usefikile intaba zemdaba kalanga semnqama ngoba semthande ivuma vumane evunyeke nosemini ngabashophambo ivumile umthetho obulala insizwa zalingena izulu balugadla kwaseminduku yakwazoluvika balushayisa inyanga uzoloshobani uzonda makwelekwele uzonda itabane ziyakhala manje ayikhale ayikhale zoo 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 kunjalo ngane zakwethu thina sibakhulu kakhulu ezwenikazi lase-Afrika iNingizimu Afrika yonkana ithina esaziwayo ukuthi siyalimala iqiniso njengomongameli wamabhinca sithi ey'mbali zesizwe njengekusasa lezwe laseNingizimu Afrika sithanda seni empini esibhekene nayo uphakela umthakathi uJacinta asinayo ipolitiki sineqiniso lokuthi simele okungokwethu angithi ayeye Ningizimu Afrika yeye ayithi njengamanje njengomntwana omncane khona eNingizimu Afrika all corners of South Africa umuntu nomuntu waseNingizimu Afrika ufuna ukufile kuyicala ukuthi awunalo iflege eduze kwakho niyezwa wonke umuntu eSouth Africa akathenge iflege before kushaya umhla ka-30 alichome endlini zakhe niliphathe ngesandla ayaye South Africa yaye phambili ngezwe lethu phambili asiluna muntu silwa neqiniso ngithi ngibonga kakhulu kuPapa G sibonga kakhulu ku-MTN sibonga kakhulu ukuthi izwe lethu lizobuya maduze nje ziyakhala manje. Are you ready for umjolisti? Are you ready for umjolisti? Wengane zakwethu ngiyanithanda niyezwa. Hey, ngiyanithanda wengane zami niyezwa. Sibonga kakhulu ngibone nabahlonishwa bekhona lapho ngeke ngibabalule ngamagama abanye bengaluleka ngendlela ekahle kodwa soyinqoba yonke impi niyezwa. Bakwethu kubalulekile ukuthi nisithandazise. Sisempini enzima kodwa nisithandazise. Kodwa kasihlangane ngalokho, sihlangane ngobutshitshi. Ubhekana lo mzima uji wabhekana nomzima eke ngesimo esikhona kodwa namhlanje kuyenzeka konke. Woza mjolisi mfana wami, ujabulisa isizwe sawuphuka namageba. Woza mjolisi mfana wami, ujabulisa amatshitshi. Woza mjolisi, ujabulisa imbali zakusasa. Izwe lakithi eNingizimu Afrika. Zakhala manje.